Imost ensenyayazi indaba regarding Olisah. So Olisah njobe ine-injury nje kulonyanga yasadlala. Kulonyanga yasadlala uyozadlala kahle next year. Yabo injury yakhe i-long term injury ngokomthetho. Yabo indlela abasho ngayo. Orlando Pirates namhlanje keep statement esibika out Olisah namhlanje. The reason why bengekho kwi-final ubenale injury le. Yabo sambone ejima days before the final. Babona usicha injury yakhe inkinga kakhulu shuthi basamhlalisile uyozabuye kahle kahle next year usayinesa le injury le yabo. So njengamanje asinalo i-defender lizovala isikhala sakhe ethi ngibokhozi ngithe ngisabheka lapha kuma defender Orlando Pirates now currently kukhona umthethwa kukhona uSibisi uXoki usa-recover usandile ngathi usandile umthethwa nawo usa-recover benoXoki shuthi sinosibisi sibe noMayela sibe noba omunye mase siba noSesane ngesikwazi ukuba nama center backs awu3 Orlando Pirates mele yezansi lezansi nangu mfana mina usamncane usana 19 odlala kwi DStv Disc Challenge yabo engajabule Orlando Pirates impromote because uyadlala umjidi umbekezile imbokazi mfethu ukapteni we Orlando Pirates intwana ze Orlando Pirates yabo angafika afithe ku Orlando Pirates khaxa engezile ukuthi mhlawumbe uzostart mhlawumbe uzohlala ebenchini ahlale nabo Sibisi yabo mhlawumbe uSibisi uzoqala ngengazi I feel like i-center back pairing yethu from now on kuzoba uSibisi benoSesana yabo uMayela angene mhlawumbe as i-substitute yabo noma mhlawumbe engene yena umfana usandile umfowambokazi lo ya umbekezile imbokazi ngokwami mina ngabe i-perfect fit for Orlando Pirates because ama center backs wethu amathathu yabo asathintekile usandile Mthetho abenoXoki yabo basa recover bazobuya nabesimeni sabo mase kuthi Olisah uyozadlala kahle next year yabo nibona kumbono onjani ukuthi sikhuphule intwana yabo because intwana uyicaptain I think bihambile nebafana bayodlala le kwiCosafa le Cosafa le ingane angazi noma uyena in part ya umfana uyadlala umfana bafethu.